And welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bakamzitho, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 2. So guys, on episode 2 nothing much beyenzakala kangako. It was nje ukuchubeka from izinto bezenza from episode 1. We know that we saw uMusa Mseleku kahleli ku-dinner namakhosikazi wakhe we-4 and yena uthe yi-dinner nje, but we know ukuthi i-dinner kaMseleku, hhayi, it's like i-family meeting. Khona okuzoyenzakala or khona okuzokhulunywa. UMusa Mseleku lapho-ke uye wathula, uye wabonga amakhosikazi wakhe, wabonga ukuthi bahle. Like, hhayi, uMusa Mseleku uye wancoma amakhosikazi wakhe and akacamba amanga, amakhosikazi wakhe vele mahle. Then wabonga nokuthi uMpumelelo sekaze wanomunye umntwana and he's also expecting omunye. That means uzoba nabantwana abayi-three nje. He was happy up until uMusa Mseleku acala i-topic yokuthi iy'ngane why zingavakasheli abanye abomama, like iy'ngane zakaMayeni why zingavakasheli yabo maybe kaMacele, kanjalo kanjalo. Ayi, abazali baphendula basho ukuthi why bangafuni iy'ngane zabo zivakashe. And uMayeni usho another thing besingayazi ngomntanakhe uMnini. Yo guys, we know that uMnini samthanda and I've seen ukuthi uMnini ngiyambona ku-season 7 bayamveza because samthanda uMusa Mseleku. One thing about i-reality show yakhe, uya-understand-a what ama-viewers wakhe awafunayo. Ama-viewers wakhe wabuza ngonkosikazi wakhe washona, uyaveza something about unkosikazi wakhe. Ama-viewers wakhe wabona ukuthi athanda uMnini, uyaveza uMnini, because now I saw ukuthi baveza uMnini on episode 2, kuveza uMnini adlala ipiano. So they are saying uMnini ujoyine ama-piano lessons, which is a good thing for mnandi for uMnini. Okay, uMayeni ushilo ukuthi uMnini une-asthma, hence angathandi ukuthi uMnini avakashele abanye abantu. Yena ujwayele ukuthi uMnini makavuka yilento kuzoyenzakalani. Guys, I have asthma, ngiyayazi asthma nami. Angeke ngize ngivakashise umntana mane-asthma, more especially ngazi angithi uma nihlale ku-family uyamazi umuntu ukuthi ubaphatha kanjani abantwana or ubanakekela kangakanani abantwana. Hhayi ukuthi guys, ngiyamkhulumela mina, ngiyayazi ubuhlungu be-asthma. I won't do that. Angifuni ukucamba amanga, angeke ngivakashise umntana wami la ngazi khona ukuthi makangacala avuke yile nto, akekho umuntu ozophuthuma ngale ndlela emele aphuthume ngakhona, you understand? But-ke uma uMusa Mseleku uye watshela amakhosikazi wakhe ukuthi uzonika uMpumelelo i-Mercedes Benz yakhe, then wacela uMakhumalo ukuthi amthengisele eyakhe azoyithengela uLwandle. Yo guys, then Makhumalo said, Makhumalo being Makhumalo, ukuthi Makhumalo uyamazi ukuthi, I don't know, ngathi unobuntu or uthanda ukuthandwa or what, or uthatha nje umuntu nje o-light, o-right. Makhumalo said, "No, ngizokunika yona free." UMusa Mseleku felt as if uMakhumalo masho kanjalo uyamdelela. One thing about uMusa Mseleku, makahleli noMakhumalo uyenze ngathi uMakhumalo uyamsupporta and what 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 what. Masanamakhosikazi wakhe akasakwazi ukumela uMakhumalo and he's the one oyijikela uMakhumalo makasabona amakhosikazi wakhe. Mina just felt nje lapha ukuthi uMusa Mseleku ube nehaba and there was no need ukuthi angaze ayidonse ibe ngabo. Kumele amtshele ukuthi no, ngifuna ukuyithenga iphele, then amtshele siyi-two ukuthi hhayi, no man, uyangidelela. Angithi bona vele bahle baboyi-two and should anything happen mhlawumbe kumakhosikazi babodwa, uMakhumalo othatha indaba, whatever bayikhulumele amakhosikazi ayinike uMthombeni. UMthombeni uthemba uMakhumalo mos ngezinto ezikhulunywa abanye amakhosikazi. So yena why sekachitha isikhosi? Uyenza the very same thing eyenziwe uMacele on previous season, whereby uMacele athe yena angeke aze akwazi uku-attend umshado kaMakhumalo, and we all know that Makhumalo didn't expect that from Macele since uMacele kuyi-best friend yakhe. So uMusa Mseleku uyenza the very one, the same thing eyenziwa uMacele ile yenza uMusa Mseleku now, and I just feel as if like this season, hhayi, Makhumalo won't be the favorite wife, I'm telling you. Ah, this season sizobona guys, but one thing about season 7, engathi hayi, kuzoba mnandi. That is all for today, bazala bamzitho. Please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.